Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngicela ukubingelela ubaba uNkosikazi Mtsibande nomama uNkosikazi Mtsibande nabafundisi bonke abakhona endlini, obaba umfundisi nomama umfundisi nabafundisikazi bonke abakhona, nobaba nomama ney'nsizwa ney'ntombi nesandla esikhulu egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Bazalwane, ngiyaxolisa ngathi sengicula isikhathi eside, ngiyabona ufomithi wami uyaphela. Ngicabanga sengiyikude, ngabona ukuthi ayikho ufomithi uphelile. Kodwa nje ngizelela ngaphambili uzophakamisa ukukhulu kaNkulunkulu empilweni yami nokuzodlulisa nje injabulo ekhona ngaphandle yami ukuthi ngikwazi ukubabona abazalwane namhlanje. Ngijabule kakhulu nje, angazi ngeqhaza ngithini le nto. Namhlanje nomndeni wami uyayindlini engisuka nawe ekhaya. Ubaba ke wathi ngicela ukujoyina mama ngihambe ngiyobona la uthandaza khona. Ngiyabonga uNkulunkulu ngalokho. Ngelinye ilanga uNkulunkulu wayisiza impilo yami, nami ngangihamba nje ngidambuza emhlabeni ngiyitshela ukuthi ngihamba kahle. Ngelinye ilanga nguleleke ukuthi hayi bo, nanka amachashaza egubeni ethi igqokile imhlophe. Ngase ngibona ukuthi hayi ngeke ngibheke indawo la ngizowasha khona la machashaza, ngoba ngempela futhi afuna ukuwashwa bazalwane amachashaza ukuze ingubo zethu zihlanzeke ngokwanele. Ngiyabonga uNkulunkulu, ngibonga kakhulu ngibona abazalwane bengikhonza nabo amahabe. Ngiyamnikela amahabe egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyabonga ukuthi ngikhona ekhaya lezi, ngiyajabula kakhulu. Ngiyabonga kakhulu nje, ngiyabonga uNkulunkulu wangisiza ngangena la entabeni yendlu kaJehova ngo-March 3. Ngiyabonga uNkulunkulu, ngicela ukuthi angisiza ngiqelise nomndeni wami. Ngiyabona ukuthi ikhona inhlanhla mhlawumbe abayibonile, yingakho bethandile ukuza la kanye nami. Ubaba wasekhaya nangihleli phambili, ubaba uNgcobo. Ngiyabonga kakhulu, bangaze mase ngishilo igama lami ukuthi ngoMadlamini Ngcobo Msingathofu. Ngiyaxolisa Nkosi yami, ngijabula kakhulu. Jesu Kristu inkosi. Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu.